Ebhengu manje uzositshaja malini? Wabuza ama-prize imali kuwe. Hayi bo mfana sakhuluma sibadala kwabe sekuphendula wena. Uthi mfana kubani lo baba? Awukahle ndodana. Isibuya ukhuze le ndodana yakho. Ngiqolele Bhengu mhlawumbe inhloko ayisathathi nje phela sibuya komlando esibhedlela lo muntu. Ngathi ngize endaweni e-right ke la nguye lo thandazayo. Riyababiza, riyabashaya. Hayi khona kumele ngimbone umfundisi phela usigora ayikhona. Njengoba bathi ubuyile. Amen. Hey akuqonqothe esontweni ungubani wena? Baba mfundisi. Haleluya. Mfundisi. Yima yima yima. Uphi umnikelo? Mfundisi ngiyisoni. Kwaqala kwaba umshana. Manje sengigoliyadi uyangilandela. Idimoni leli mfundisi. Cela ungibeke izandla baba. Awu baba nasi isono esikhulu. Esicaka ukwenza umgulukudu uqobo lwakhe. Hawu. Bheka phansi ngiyakhuleka. Ngiyaxolisa mfundisi. Baba hlonipha isinjalo nje. Singene esontweni asiphathanga nomnikelo. Ngisho ukuthi umgulukudu lo. Lona ngumgulukudu. Ngumgulukudu baba. Wakabani? Ngakabhengu baba. Alright. Funa uze office sikhulume kahle ungitshele indaba yakho. Gulukudu. Yebo baba.